kanjani umuntu osindisiwe. Hallelujah. Lokhuluma la uphumela obani akafani nathi thina nje njengoba sila sonke sishaya abantu abanqoba bonke, sishaya abantu abasindisiwe abanqoba, kodwa bese imiphumela yezinto ezenzayo isho ukuthi labantu kukhona ukuhluleka khona. Imiphumela bese yasho ukuthi lo muntu uaphiera ewumuntu okwazi ukunqoba bonke, aphiera ewumzalwane onqoba bonke, but phakathi kwakhe khona izinto ezimdonsayo ukuthi ayokwenza lokho ongafanele ngabe uyakwenza, lokho angakuthandiyo akwenze. Amen. Lo muntu uzosizakala. Yazi into ukuthi lo muntu asizakale yini? Ukuthi uphumela obala impilo yakhe. Uphumela obala ngani? Esekhono, uchaza impilo yakhe, ukhuluma ngempilo yakhe esekhono. Ayichaza uphumela obala ukuthi impilo yakhe iyahluleka. Bathi sizoyizwa bazalana siphile isikhathi kodwa siyahlupha. Kodwa sesiningi sesiningi. Sigcine 18 angithi. Ku-19. Ngokuba okuhle engikuthandayo angikwenzi, kodwa okubi engakuthandiyo lokho ngiyakwenza. Uma-ke ngenza lokho engingakuthandiyo, akuseyimi engenza lokho, kodwa isono esihlala. Bazalwane, kanti phinde ngibuyele lapha ekutheni ngikhuluma amazwi ukuthi njengoba isono sange siyohlala la kuwe, yoziye thuneni, as long as siphile enyameni siyohlala la kuwe, yoziye kuphi? In other words, uyohleze une-struggle in life. Lezo bazalwane, uyohleze une-struggle in life sokuthi uhlule le mpilo ekhalisa nomzalwane. Because ayiveli le mpilo nje ukuthi iyayithulela ngoba ususindisiwe, iveli ithulele. No, uyaqhubeka nomthetho wesono okhona la ufuna ukwenzisa lezi zinto okungafanele ngabe wenze njani, uyazenza. But okwakho is to find a solution. Solution ukuthi how can I conquer this life? How can I get out from this life? Because the solution is there. Amen. Nase ngakhumbula elinye ivesi eBhayibhelini. Elinye ivesi eBhayibhelini elithi ake sifundeni masinyane before siqhubeke. AbasePhilippi chapter 2 verse 12. Masinyane. Khona laziyo la ngekhanda. Elalisho masinyane singakalifuni. Khona laziyo. Uyalazi baba, ngiyazi ukuthi uyalazi. 13. Akusendaba phela sengishilo kusho ukuthi uyi-13 phela cha. Let's work out your salvation with trembling. Work out your salvation with trembling. Lezo bazalwane. So, ngamanye amagama, insindiso is a free gift lezo bazalwane. It's a free gift, but sewuyitholile kunezinto okufanele ukuthi wenze njani? Uzenze empilweni yakho, le mpilo yensindiso yenze njani? Ivelele. Le mpilo yakho yensindiso yenze njani? Inqobele. Asifundeni njengoba sifundeni masinyane bazalwane. Sikaqala 12 nje. Sambeni masinyane ngiyadlula nje lapho ukuthi ngizose ngikhohle mangasadlula. Funda masinyane. Ngakho ke bathandiweyo bani njengalokhu nilalele ngezikhathi zonke. Njengalokhu nilalele ngezikhathi zonke. Ungesikho nxa ngikhona kuphela. Angilalelanga mangikhona kuphela, right? Kodwa ikakhulu manje nxa ngingekho. Yeah. Fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela. Fezani ukusindiswa kwenu ngokwesaba nangokuthuthumela. What does this verse say? Le verse lisitshela ukuthi singayithathi kalula le nto bazalwane, lezo bazalwane. Asiyibambe ngokuyihlonipha. Ukusaba hayi lokho kusaba ukuthi izosibulala, but ukusaba lokuthi siphethe into labazalwane. Akufanele sisifeze, sisebenze. Ngoba lesingisi lithi work your salvation. Asifunde lesingisi. So then, dear friends, as you always obey me when I was with you, it is even more important that you obey me now while I am away from you. Keep on working with fear and trembling. Keep on working with fear. Keep on working with fear And trembling to So in other words, to complete
ukuthi the salvation kunengxenye ofanele idlalwe uwe. Kunengxenye ofanele idlalwe uwe. Njengoba uhluleka nje, uhlulekiswa ukuthi kunezinto ezifundiswayo daily. Wena uphila ngokusifunda la, usitore la ekhanda, awuphuma la ukhohliwe yizo. Uyaphinda ubone Sunday, awuyikho into oyigwele oyisebenzayo ukuthi ukwazi ukunqoba lempilo ongayithandi. Angazi uma ngizwe mbazana. Amen. Kodwa siqhubekeni. U20. Uma ke ngenza lokho engingakuthandiyo ekusenyameni, akuseyimi engenza lokho kodwa yisono esihlala kimi. Ngalokho ngifumana kimi engithanda ukwenza okuhle. Umthetho wokuthi kukhona okubi kimi. Asifundeni kahle again iverse. Ngalokho ngifumana kimi engithanda ukwenza okuhle. Umthetho wokuthi kukhona okubi kimi. Kukhona unjani bazalwane? Wena Dlobula, khona kunjani kuwe? Okubi. Ngisho mina nje usindisiwe. Still kusakhona kunjani kuwe? Okubi. Azama kukhishwa kuthatha kulahlele. Usindiswa kukhona, phila kukhona, phila insindiswa kukhona. But naku kuyasebenza. Ukudonsela phansi. Ukudonsela ezibili. Ukudonsela endaweni ezingekho right. Bazalwane. Amen. Umuntu okholwayo, leqiniso uyafakaza phakathi kwakho ukuthi lento eshiwo umfundisi, lento eshiwo ilelizwi leli yinto engiphethe. Amen. Kuze mhlambe izwakale kancane. Uzizwakale kancane. Umuntu omusha unama boundaries. Empilo, unama boundaries ani? Empilo. Umuntu omusha unabazalwane. Awuhambi la uthanda khona. Awenzi lokho okuthandayo. Lezo bazalwane. Amen. Kunama boundaries empilo akuvimbile. But ukuthi kunama boundaries empilo akuvimbile ukuthi usesemusha, awukwazi ukungena ezintweni zabantu abashadile. Akusho ukuthi lokuhlupha abashadile akuhluphi. Alingizwana. Alingizwana. Hayi ngiphinde futhi. Abashadile kunezinto abazenzayo abangenama boundaries abanyo bemvumo yokuthi bazenze zasemshadweni. Amen. Kodwa bangashadile emshadweni kunama boundaries ukuthi awukwazi wena ukwenza lokho ngoba wakafika ku stage noma ezinto okwenza njani sokukwenza because hayi ngoba uncishwa ingoba kuzokulimaza kuzoletha disorganization in your life kuzoletha disorder in your life. But lokho akusho ukuthi inyama yakho ayirespondi njengomuntu oshadile. Phela bazalwane kuba kunjalo ngaba sibathola abantwana singakashadi. Sibathola ngoba kukhona ukulakithi enyameni okusithumutho wenza izinto ezingafanele. Sisesikwenze noma sasinjani? Sasikhona. Umbuzo uthi why sikwenza sasikhona? Ingoba kukhona, ingoba asifunisekile nathi asizinikelanga ukuthi sizosimisela ukuthi siyayisebenza ngendlela esisazoyichaza ngayo ukuthi isetshenzwa kanjani. Asisinisele ukuthi lento ye Christianity ukuze le relationship isebenze ngoba ifuna usebenza le relationship. Lezo bazalwane ngoba udlelwano nabo nobantu noNkulunkulu kodwa siyaya la. Amen. Ngamanye amagama kusho ukuthi ngamanye amagama uma uthi umKristu we are a Christian uqikelela to build your relationship with God. Amen. Hallelujah. Uqikelela to build your relationship with God. Ngizwakala ngishuka siqhubeke siyafika khona. Amen. Cede bani kwa? Samfundi. Asifunde 22. Ngokuba ngiwenamela umthetho kaNkulunkulu ngokomuntu ongaphakathi. Ngiyawuthokozela ngiyawujabulela umthetho kaNkulunkulu ngokomuntu onjani?
Mina moyeni wami ngiyawuthanda, enhlizweni ngiyawuthanda, ngiyafisa ukwenza ukuthi ngiyathanda, ngiyakujabulela abeni bazalwane. Bese ethi 23, kepha ngibona omunye umthetho ezithweni zami, olwayo nomthetho wengqondo yami, ungithumbela emthethweni wesono osezithweni zami. Yabuye futhi eligama ukuthi njengoba usindisiwe nje ezithweni zakho ukhona umthetho wesono. Usindisiwe nje. Malanga bazalwane. Ngiqhubeke sengiyafika 24. Abese lo muntu uyizolo umuntu ukuthi uthini? Oh mina muntu wosisi. Kuba langikhulula kulomzimba wokufa na. Abese ethi 25 ngathi uthola impendulo. Makabongwe uNkulunkulu ngoJesu Kristu inkosi yethu. Ngalokho ke mina ngokwami ngikhonza umthetho kaNkulunkulu ngengqondo. Kepha umthetho wesono ngenyama. Amen. Amen. Uchaza yonke lempilo abeyini beyisho ukuthi wena sikuphi status sakho, umiphi ngalolu daba. Uthi ngengqondo yami ngikhonza umthetho kaNkulunkulu kodwa ngenyama ngikhonza isono. Amen. Now sasifika ku-20 sifika ku-8 yemali ngoba indaba ayiphelile lapha kulokhu njalo ayiphelile lapha ku-7 sifika ku-8 u-8 uza nesolution yakuthi le mpilo ekhansela umuntu isuppresswa njani, uyisupersida njani, uphila kanjani ngaphezu kwale mpilo akhona. Ngamanye amagama, in your life there are 2 lives. Empilweni yakho unempilo ezimbili. Amen bazalwane. La impilo zizombili, there's competition in your life. Une competition yale impilo ezimbili. Amen bazalwane. Hallelujah. Mabonke amandla kaJesu. Asiyeke lapha ya ku-8 manje. Lithi kanjalo akusekho ukulahla ngoba kuKristu Jesu. Akusekho ukwenza njani? Ukulahla. Ngamanye amagama lithi le Bhayibheli ungazilahli la ngoba akusekho ukulahla. Njengoba sokuthana noJesu, hayi ungazilahli noma kunje empilweni yakho ukuthi ungenze njani? Ungazilahli. Akusekho ukulahla ngoba kuKristu Jesu. Ungazilahli. Ungazilahli. Ungenze njani? Ngamanye amagama lo muntu okhuluma kanje uthola isolution ukuthi noma kunje empilweni yami kodwa ngisiyo ukulahlwa. Amen bazalwane. Ngoba kunento azoyisho azoyithi ayithola noma ayitholi noma eyambulekile. Amen. Uthi kanjalo akusekho ukulahlwa ngoba kuKristu Jesu. Why kungasekho na? Uthi ngokuba umthetho kaMoya wokuphila okuKristu Jesu ungukhululile emthethweni wesono nowokufa. Amen. Hallelujah. So kunenye into esiyidiscover manje. Sidiscover ukuthi la empilweni yakho noma ukuphila kunemithetho emibili. Umthetho wesono nokufa. Lezo bazalwane. Lo khalisa lo muntu osindisiwe lo. Khalisa yona umthetho ukuthi hey wazongqilaza umthetho bo. Wazongqilaza umthetho bo. Mina ngokwami wazongqilaza lo mthetho wesono nokufa. Mina ngokwami ngifuni lento yawo. Amen bazalwane. Kodwa uyangqilaza uyangihlula. Amen. Uthi wenza makabonke uNkulunkulu ngoba sekunomunye umthetho. uJesu mayefika ufika uletha another law. Uletha omunye umthetho lezo bazalwane. Kodwa lo mthetho umthetho kaMoya. Umthetho kabani? Kamoya. Umthetho kaMoya versus umthetho wesono nenyama. Amen. Versus umthetho wesono nokufa ne? Yeah. Lemthetho mbili phila kuwe. Amen. Hallelujah. Ake sibuye ngandani bazalwane, sengifuna ukuyigoqa le ndaba. Ngifuna ukuyigoqa kodwa ngokuthi